Yonke into seyifashion, yonke into seyiyinhle
bayahleka, bakhulunywa kabi, babekwa kuthiwa hayi bazenza ngcono ngoba kusenjani njani. Ya, kufanele nizenze njona, ngithi ngisayivile into yenu, angithi eyimigugu yenu futhi. Bengithi uma ngiba nemfundiso ezincane ngithi okwenzayo usungalibali ukuthi uzenzela wena. Noma ngabe wenza okuhle noma ngabe wenza okubi, kodwa okwenzayo uzenzela wena. Futhi isivuno kungoba kuzoba ngesakho. Ukuthi uvune esihle noma uvuna esibi, kodwa sona singesakho. Ekugcineni uzobe usumkhumbula ukuthi lesa sakwazi lesiyana esisangoma sabe sangitshela ukuthi angihlale ngentolo. Utshwala abuyiseli, ukubhema abuyiseli, imgruba ayibuyiseli. UDisemba njengoba kanje, eziningi izingane zihambile, ezinye hayi ngoba zihambile, asinasikhathi. UDisemba zithi zona zidla ukushabaza noma zidla ubumnandi bazo. Angazi ukuthi bona kodwa sibuya Januwari khona singasabuyi. Ayisabuyi ngoba sekonakele. Ziphunyukelele ngoba uthe ubaba ayokhuluma wathi zidwele emagameni. Ngeke usuka namhlanje nakusasa nezolo umntwana uyojayiva emagameni ulokuthi uzolokhu wakuyumuwe ahlaza. Ngeke kwenzeke lokho. Ngicela nicaphele ukuziphatha kahle, ukuzigcina. Umzimba wenu uyigugu elikhulu kwaze kwathiwa izimbali zesizwe. Sibonge mangabe kuba nezinhlangano ezivela kanje ngoba sike sithwale kanzima uthola ukuthi kunomntwana ohlukumezekayo, mhlawumbe uhlukumezeke ekhaya. Asazi ukuthi sinesibike kanti ubani ngoba wasekhaya ayikhulumeki. Siswele ukuthi lento kumele siyisekule ngoba yonke into yafuneka iqale ekhaya, idlulele endleleni, izidlulele emthethweni ngokunjalo. Manje uthola ukuthi umzali or ugogo wengane uyihamba uyedwa ngoba abanye abantwana emakhaya kukhona ungathothi lo mntwana mhlampe ekhaya akacelanga, hayi ngoba engathanda ukucela, kodwa ingoba akavunyelwa. Kunomama abanga-understand lento omhlobo, abangayizwisisi isidanga. Uthola ukuthi ingane iyathanda, izithi ngicela uyongicela ekhaya, uyijube uye kumzali, umzali angavumi. Ingane ithi uma ezethempini ithi ngidojile ekhaya. Uzibuze ukuthi umzali ufuna leyo ngane yenzeni, ufuna iphile yiphi impilo, ifuna ihambe yojayiva noma ihambe ifoti noma yenzeni. Manje sesikule esikhathini sokuthi sekhona nabantu kuthiwa ama-art. Angazi noma umzali ethi ufike ukuthi ingane yakhe yoba yisati na uma ngabe eyalela ukuthi ihambe namatshitshi. Ngiyangithi-ke mina amatshitshi akukho la ngathanda ukuthi aye khona uma kuyinto enhle njengayo le esikuyo namhlanje, ngoba ngithi iyona ndawo yabo abajayiva kiyo nabo, iyona ndawo nabo lapho bezwa khona ubumnandi noma la bedla khona ubusha babo la bekhona uma belala. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Angazi ukuthi mina ngiyakini ngingabonga kuthini, ngathi noma ngithola ngobethuka kakhulu ukuthi kambe ngikwelete bani Nkosi yami kaMabele. Nkosi yami yazi ngashavuka ngethuka ngaxakala nokuqamba iy'namba zami ngabe uzithole kude. Ngathi kodwa-ke ukhona ugogo Ntuli ngapho kuyena ophethe ogogo konke, ngoba masilenta akukhathalele ukuthi wena ngiphi indawo. Ngikude kakhulu mina, ngingale eStanford, nginethemba le eStanford, ngingaphansi kababa omkhulu eStanford la ngisuka khona. Kodwa ngoba lento ayihambi ngokuthi ungaphansi kababa, ayihambi ngokuthi uphethwe ubaba. Thina isizwe sinabantwana laba abasafuna ukunyeka nathi ngothando, ngoba yonke into yenza ngothando. Ngeke uyenze into engenayo amandla ayaphela endleleni. Kodwa ngithe angise khona ukuba khona kanye nogogo sizothi ukuthi kukhulunywa ngani. Siyayibonga kakhulu imizamo nenhlangano ngendlela eyenzeka ngakhona, ngendlela eyenzeka ngakhona. Ngicela nihloniphe imizimba yenu. Baye bathi uma bekhuluma bathi imizimba kuyinto enkulu. Lazi ukulisana nokuhlukumezeka ngabe nothisha esikoleni uthanda ukuthi uma ekhuluma nawe noma uma ekhulumisa anthinta amabele, anthinta iy'kulu, uyahlukumeza lowo thisha loyo. Noma uthisha ukuthi uma ekhulumisa athi awugabe ngalokhu uthisha bakho ozophela, vele kuzophela ngeke
ngihlale ngiphathe kahle. Ayeke